Izindaba zehora lokuqala sigwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazi ezinohlonze emini nje. 5 suspected ATM bombers were killed and 1 is in hospital under police guard. Amaphoyisa adubule abulala abasolwa abahlanu owesithupha walimala laba basolwa ngokuqhumisa umshini wemali emalahleni eMpumalanga. KZN remains a very important part of the African National Congress, Gauteng, Western Cape, everywhere else. So if there is anything that we can do in any part of the country that will help the ANC to grow to be strong, we will do. Ikomiti le-ANC elibhekele ukusebenza kweqembu kwansuku zonke kulindeleke ukuthi liphume nesincomo salo esizokwedluliselwa phambi kwe-NEC maqondana nokulungiswa kwesimo seqembu esifundazweni KwaZulu-Natal. Issue yama-taxi operating permit la eminyangweni akhona angaphezulu ka-4,000 kuya 5,000. Kusamile ukusebenza kwamatekisi ahamba amabanga amade KwaZulu-Natal njengoba sekungenele osukwini lwesine selokhu abanikazi bamatekisi bethathe isinqumo sokungasebenzi. One of the things we sort of discussed was our decision making in the final third. Unozinto abanyana uAndile Dlamini uthi ukungabibikho kweligi yabesifazane kuyaqhubeka nokuba ingqinamba enkulu ebholeni lakuleli. Mbukelisi kubingelele sikwamukele eindabeni zasemini enizethulelwa uNoxolo uMamtshali wakwaMwali ihlabangane lemhlophe qwa ake singene kuzoke ezanamhlanje. Amaphoyisa athole izibhamu ezinhlanu emalahleni esifundazweni eMpumalanga emva kwesigameko sokubulawa kwabasolwa abahlanu abasolwa ngokuqhumisa umshini wemali abasale othulini bedubulana namaphoyisa. Omunye ke umsolo udutshulwe walimala wabe eseboshwa kulesi sigameko esenzeke eNtathakusa namhlanje. Kubikwa ukuthi lesigameko sokuqhumiswa komshini wemali senzeke namhlanje eNtathakusa. Amaphoyisa alunywe indlebe ngalabasolwa okutheza makubanqanda bavulela ngenhlamvu bebhekise emaphoyiseni nawo aphendula ngalo izulu lezandla. Abahlanu basale othulini kwathi ke owesithupha wakhalelwa ngamasongo kaSigonyela. They received this information which they operationalized and were able to try and stop the vehicle that was within the intelligence information, wherein a shootout ensued and 5 suspected ATM bombers were killed and 1 is in hospital under police guard. Esinye isakhamuzi sakule ndawo sithi isigameko senzeke ngemuva kwehora lesibili ekuseni. It was just a few minutes past 2 when the first gunshots went down. I was just about to sleep. I was not sleeping yet. But then what happened, I decided, no, I'm not going to go check. At around about 15 minutes past 2, the second gunshots went off. I went out of the house to go and check. But as soon as I went out, I heard the police or some people screaming, "Go back, go back, go back," and I went back into the house. Ngokusho kwe-South African Banking Risk Information Center, ukuqhunyiswa kwemishini yemali kwenyuke ngamaphesenti angama-20 ngonyaka kule minyaka embalwa edlule. Ikomiti le-ANC elibhekele ukusebenza kweqembu kwansuku zonke kulindeleke ukuthi liphume nesincomo salo esizokwedluliselwa phambi kwe-NEC maqondana nokulungiswa kwesimo seqembu esifundazweni KwaZulu-Natal. Ikomiti ke le-NWC libamba umhlangano walo ke namhlanje eBoksburg nokulindeleke ukuthi ke ngezikhathi zamadina bese lihlangana nopholo phezulu beqembu KwaZulu-Natal. Amalungu e-ANC ahlala ekomitini le-NWC okuyilo libhekele ukusebenza kweqembu atheleke ekuseni namhlanje ehhotela iBeachwood njengoba kulindeleke ukuthi enze isincomo sawo ngekusasa lobuholi phezulu be-ANC KwaZulu-Natal. Uzizi kodwa ongomunye abaholi abaphezulu kwababejutshwe esifundazweni kuyoqinisa umkhankaso weqembu ngaphambi kokhetho lwedlule. Ukholelwa ukuthi isiphakamiso esizothathwa yi-NWC ngekusasa le-ANC KwaZulu-Natal kuzoba izokwazi ukwelekelela kuvuselela kabusha iqembu. KZN remains a very important part of the African National Congress, Gauteng, Western Cape, everywhere else. So if there is anything that we can do in any part of the country that will help the ANC to grow to be strong, we will do.
Ukweseka kwe-ANC KwaZulu Natal okhetheni lwangoNhlaba kwehla kakhulu njengoba iqembu lagcina lizuze ihlalo eziyishumi kuphela eShamthethe eMgungundlovu. Ubuholi beqembu abufuni ukuphumela ubala ngokusheshe buqagule ngokuthi ngenzeka ubuholi bePEC buhlakazwe bonke noma cha. I cannot speculate on what the decision of the National Working Committee is going to be. A number of scenarios are being presented. The NWC will deliberate further and make recommendations to the National Executive Committee when the NWC sits, which is after the meeting with the PEC, with the PEC of KZN. Kusasa ikomiti le-NWC lizoqhubeka nomsebenzi walo okulindeleke ukuthi libambe umhlangano ofanayo nesigungu sobuholi phezulu be-ANC base-Gauteng. Kusamile ukusebenza kwamatekisi ahamba amabanga amade KwaZulu Natal njengoba sekungenele osukwini lwesine selokho abanikazi bamatekisi bethathe isinqumo sokumisa imoto zabo. Umdonsiswano omkhulu ungodaba lweimvume zamaphepha okusebenza kwamatekisi. Lesizwe ke manje kabanzi kokhulumela umnyango wezokuthutha lapha KwaZulu Natal uzosichazela nje mhlambe kafushane ukuthi ikuphi umnyango okwenzayo ukuzama ukuxazulula lenkinga esikuyona. Sibingelele sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Sibingelele ababukeli emakhaya. Ngenkulu inhlonipho sifisa ukuveza ukuthi ungqongqoshe uSibongiso Duma siyamazi ukuthi wakhulela emakhaya, siyamazi ukuthi wakhulela emalokishini, uyayiqonda imboni ezamatekisi futhi usebenzisana kahle nemboni yamatekisi, wazi ukuthi ke obaba bakhe, omalume bakhe, obhuti bakhe laba ingakho nje ethathe isinqumo sokuthi akafisi ukuthi kube khona unqakisana ngamazwi emoyeni kwabe indaba noma ku social media ngoba udaba lolo lwaxoxwa futhi ke singaqinisekisa ukuthi kwaba nethimba elihlanganisa iDurban Long Distance Association kwasekuba nethimba futhi lasemnyangweni la leli thimba elahlangana khona emva komhlangano owawuthanyelwe nawo ubhuti uMandla Gcaba okuyena futhi ke owabamba iqhaza elikhulu ekuthenini anikeze umhlahlandlela agcizelele ukusebenzisana phakathi kwemboni kanye nomnyango. Lelo thimba lelo lakwazi ukuthi libheke ixazululo okufana nokuthi ke uissue yama taxi operating permit la emnyangweni akhona angaphezulu ka 4000 kuya 5000 ingakho nje saze sakhipha ama notice ikhangiso kwabe indaba emaphepheni sicela ukuthi abezi bazowalanda lelo thimba lelo lakwazi futhi nokuthi lixoxe leyo nto leyo kwavunyelwana ukuthi azolanda ama taxi permit. Ngicela ukubamba lapho Sontobe ngaphambi kuba mhlambe siphotholele lenkulumo yethu. Sike saba nethuba lokuthi sixoxe nabo abamele imboni amatekisi basho bathi cha bona mangabe beye ema-ofisini bethi bayolandela ama permit ekuthiwa khona kufike kuthiwa awekho. Umbuzo ke manje ukuthi akhona noma awekho la ma permit. Mangabe ama permits engalandwa fanele kuze kube khona isikhathi la nikhipha khona inotice bese nyawa cancela ukuze kungagilwa imkhuba ngayo kube ngene corruption. Ingakho nje sesake sakhansela ama operating permits leminyaka edlula awu 7000 njengamanje siyanxusa ukuthi beze bazowathatha. Indaba ezinhle sibiya ke lo okhulumela umnyango wezokuthutha lapha esifundazweni iKwaZulu Natal sibuyisela intambo kwenegoli. Sibonge kuSimphiwe Makhanya ngalowo mbiko mbukeli sathi nje ke qhu eyitolo kanti uma ngabe sibuya sokuphathela udaba oluthi. As a result, we have agreed to adjust operating hours at some of the key ports which do not operate on a 24-hour basis. Ukhomishana webhodi elibhekele ukusebenza kwemingcele uDokotela uMichael Masiapatho uthi imingcele izovulwa imini nobusuku mhla zingama-24 kwephezulu ukulawula phela ke ukusebenza kwemingcele njengoba kuzisikhathi samaholide. Siphinde sikubingelele mbukeli sikwamukele mangabe usanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi amaphoyisa adubule abulala abasolwa abahlanu wesithupha walimala abasolwa ngokuqhumisa umshini wemali emalahleni eMpumalanga. Mbukela sikukhumbuza ukuthi lezi indaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus ungena kuze nje uyicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola. Ukhomishana webhodi elibhekele ukusebenza kwemingcele uDokotela uMichael Masiapatho ubambe isithangamini abeyindaba ngenhloso yokuveza izindlela ezizosetshenziswa ukulawula ukusebenza kwemingcele njengoba kuzisikhathi samaholide. Ladies and gentlemen, as the Border Management Authority, we have convened this media briefing today to unveil our festive season plan
Ngokusho kukakhomishana webhodi elibhekela ukusebenza kwemingcele, ingqinamba eziba khona zibandakanya eyongena nokuphuma ngokungemthetho kuyo imingcele. As a result, we have agreed to adjust operating hours at some of the key ports which do not operate on a 24-hour basis. To this end, the Minister of Home Affairs, Dr. Leon Schreiber, has approved 4 requests, our requests, to extend the operating hours. Uphinde waveza nokuthi akuzuba lula neze ukudluliswa kweemonto ezintshontshiwe kulozibandlela emingceleni. We have also intensified measures to detect and seize illicit goods such as narcotics, as well as stolen vehicles. We therefore want to warn all travelers to desist from committing any acts of criminality around the port of entry as well as the border law enforcement areas. Leli bhodi liqinisekise ukuthi bazokhalelwa amasongo kasigonyela bazophula yonke lemithetho esibekiwe. Silindo kuhle ngidi eindabeni ze-SABC. Any other question? Izakhamuzi ezifake izicelo zokubuyiselwa umhlaba eEastbank naseWestbank eEastern Cape zigxeke umasipala iBuffalo City ngokuhluleka ukuphendula izicelo zabo zemali kanye nomhlaba. Aba bahlali banamabango omhlaba sukela kunyaka ka1998 angekahlawulwa kunamhlanje. Bakhola umasipala iBuffalo City wathatha uxanduva lokuququzelela ukuhlawulwa kwalamabango kwiminyaka engamashumi adlulayo ngokuba uyisakele. So ke kuleya sikhathaza and sina confidence mna nabanye sina confidence umasipala. Mhlawumbe bakhona basemthembileyo ke. But uninzi lethu sina confidence umasipala. Because le mali nango kwesithi ngizaphinda ibuya kwayo ibuye namathole ibusela 47 million yethu. So abantu ke ngoba unyolukelele lamhlaba bafuna uzenzela bona amabhomakazi wabo abazawuthi batye ngawo. Noxa nje umphathiswa kwalile ukuphefumula ngezityholo zokungathembakali komasipala iBuffalo City ebahlalini uthembise ababahlali ukuba uza kudlana indlebe nalo masipala ukuzama ukufumana isisombululo sale ngxaki. Ukusuka apha ke ngokumna fanele ukuthi ndithethe nomasipala ndibuze kuba kumaqondawuni lo mcimbi ndincedise nami kwenze into ba into elilungelo kubo ibheke kubo. Abahlali bamemelela ukuba umphathiswa eze namaxesha ekulindeleka ukuba ibe kanti isonjululwe lengxaki. Ukanti kwimpendulo ebhaliweyo umasipala ombhaxo eBuffalo City uthi iinkqubo zokwakha izindlu ziyaqhube eEastbank naseWestbank ekwathi umsebenzi kamasipala uzaxela kwicala lobunjineli malunga nokwakhiwa kwezindlu ze abahlali bazifakele amaphahla ezindlu zabo ngemali abaza kube beyibangile kwisebe lezemihlaba. Ndingusidima Mfeku kwindaba ze-SABC ndisemdantsane eMonti. Undunankulu waseMpumalanga uMandla Ndlovu unxusa abantu ukuba bakhuthalele ukuhlolela igciwane lesandulela ngculazi kanye nengculazi ukuze kugwemeke ukubhebhetheka kwalo. uNdlovu uthi kubalekile ke nokwesekwa ukuthi kwesekwe bonke labasebephila nalo ukuze phela nabo bazokukhuthalela ukudla imishanguzo. Bawonke jikelele uqhakambisa usuku lwabantu abaphila nengculazi uqobo lwayo izinhlaka ezahlukene zisingathe imikhankaso zikhombisa ukweseka labo abaphila nayo. Namhlanje kukhunjulwe bonke abaphangalala ngalesi sifo kanti abesifazane kubonakala behamba phambili uma beqhathaniswa nabesilisa. Omunye wesifazane oneminyaka engama-40 ubudala uthi usaphila naso lesi sifo eminyakeni eyi-13 futhi unengane eyodwa azama ukuyivikela ekuthelelekeni ngalesi sifo aqinisekisa ukuthi ayitheleleki ngegciwane ingane yakhe kodwa ngeshwa akwenzekanga ngendlela ayefisa ngayo. Kafushane uthi bafika ekhaya lakhe bezohlola ukuthi ingabe usekuyisikhathi esingakanani engayiphuzi imishanguzo yakhe. Kwakhe kwaba nomthelela ngisho esimweni sakhe sempilo. Kafushane uthi emva kokuba esebelethile babe umntwana sebemthatha igazi emva kwezinyanga ezimbili ezelwe nokuyilapho bamtshela khona ukuthi umntwana akanalutho. Izimpilo uthi isimo esifana nalesi kufanele sinakekelwe ngendlela efanele kanye nezimfihlo. For those who are HIV negative, we offer pre-exposure prophylaxis PrEP to prevent HIV infection during pregnancy and breastfeeding. Umnyango wezimpilo eFree State ugcizelele ukuthi uyohlale uzibophezele eqiniseni izinhlelo ezizokwelekelela bonke abantu abaphila nalesi sifo kanye nokufundisa abangakabi naso ngezindlela zokuvikela.
Balesiphezulu sabantu abaphila nendumbandonga nakulinganiswa nezinye imfunda zeSouth Africa pha. Abantu abanengogwana le ngebahlala endaweni ezisemadrobheni kanti kwaba amaphesenti ama-45 abanendumbandonga endaweni ezisemakhaya. Ingcenye yabo emaphesenti ama-34 abaseli imchoka. Undunankulu wesifunde suthi banamahlelo wokuqinisekisa ukuthi bayatholakala bonke abantu abaphila nendumbandonga ukwenzela ukuthi bakhuthaze ukuthi bathathe baseli imchoka abo ngefanelo. This is the campaign lengiqala today kodwa sibatrackeni bathola a treatment because if bathola treatment then bangaphila. Usihlalo wendlu yabaholi bendabuko iNkosi uSipho Mahlangu ukhombela ababelethi ukuthi abangaliselela abantu ababohulumende nabo akube nendima abayilimaka ekufundiseni abantu ababo ukuziphatha kuhle. Kufanele khona bahlale khona phasi nabantwana bafundiswe bonyana abantwana nabazibandakanya endabeni zemiseme basesebancane imphumela yakhona kuba yini. Abantu abatsha bathi iminyanya efana nale iyahlogeka emphakathini kanti umphakathi nawo uthabele umnyanya lo. Iminyanya efana njengale nemthelela emkhulu necakathekileko ngokurhatsha ilwazi nokwakha isizwe ngombana iminyanya efana njengale kulapho esithola khona ilwazi eliphathelene nendwe zendumbandonga. ISouth Africa ilandela umnqopho we-UNAIDS wokuqinisekisa ukuthi abantu bayafundiseka ngendumbandonga nokuthi basela imchoka abo ngefanelo. Iminyanya efana nale iqinisekisa ukuthi kubunjwa ichebiswano nenhlangano zemakhaya abantu bafundiseke ngendumbandonga. Ngingunontokozo Sikhosana wendaba ze-SABC ngikubekela ngekwamhlanga eMpumalanga. Isiteshi somsakazo esingaphansi kwe-SABC iThobela FM besinedili lomculo wokholo ePulukwane esifundazweni iLimpopo. Leli dili ke mbukeli lomculo lidonse indimbane zabalandeli balolu hlobo lomculo. Izikhumbi zabathandi bomculo wegospel babuthana ePulukwane Cricket Club lapho bekunandisa khona abaculi abahlukene. Abathanda babili balomculo bawina imoto kanye nezikulungwane ezingama-67 zamarandi. Le station sithi lomcimbi uyithuba lokuthenza imali. Thobela FM Gospel Festival is a celebration of South African music, the talent that we have in this country. You would know that as Thobela FM we are the only Sepedi broadcasting radio station in the country. So for us to be able to build a stage this big for all your talent to be able to celebrate that, for us that's quite big as Thobela FM. Bekudidiyelwa abaculi bomculo wegospel abaseqophelweni eliphezulu. And happy. I remember 2011 when we were at Peter Mokaba Stadium, and then we were sold out to 24,000 tickets sold, and the rain came and disturbed us. But today I'm here and I'm very happy and excited seeing the people of Polokwane. They're so happy and excited, enjoying the show. I am grateful that I have been invited by Thobela FM to be part of this beautiful, amazing, extravagant event. I mean, this is the biggest, and I am one of them who came here and ministered. It's a blessing, it's an honor. Abaculi kanye nabalandeli bathi lo mcimbi udala ubumbano. Sakuphume abamba ngokungemthetho abane emayini iStilfontein eNorthwest njengoba abanye bese ngaphansi emathunjini omhlaba namanje. Amalungu omphakathi asendaweni yesigameko ngemizamo yokuhlinzeka ngokudla kanye namanzi kulabo abavaleleke emathunjini omhlaba. Inkantolo ephakeme yanikeza inhlangano yomphakathi igunya lokuhlinzeka ngosizo kanti inhlangano ikholelwa ukuthi abamba ngokungemthetho bafakwe ngaphansi kwenkulu ingcindezi. Amaphoyisa ke mbukela aqhubeka nokuqapha isimo kule ndawo. Unozintiwe Banyana uAndile Dlamini uthi ukungabibikho kweligi yabesifazane kuyaqhubeka nokuba ingqinamba enkulu ebholeni lakuleli. Ibanyana iguqiswe ngamagoli amathathu eqandeni eMontagu eJamaica kulempela sonto. Ibanyana izimisela ukwenza kahle emidlalweni wesibili womngane abazodlala ekhambeni. iJamaica iqalise endaweni yama-42 okuyizindawo eziyisishiyagalombili ngaphezulu kweNingizimu Afrika. Unozinto leli qembu Andile Dlamini uthi uhlezi kunzima ukudlala namazwe aneligi yabesifazane. Ukubheka le game esuka kuyona I think into ebalekile ukuthi
si create ibase sivulelane simake sure ukuthi nama chances esiwatholayo siwa-convert emuva sikhona ukukhuluma sivalelane ibase singayivuli and then sikhumbuzane nje ngama-principles awokudefenda nama-principles oku-attack. Umqeqeshi weBanyana Banyana uDeje Ellis uthi kumele iqembu lakhe lenze kangcono ekuthatheni izinqumo ikakhulukazi ekuhlaseleni. One of the things we sort of discussed was our decision making in the final third. I think we created a few get out of the press out of our build up and the last runs up front. Not a lot of movement for us to create those opportunities, and then also when we get into those areas that we don't become intentional to either shoot, we'll rather pass the ball to someone. Lemidlalo neJamaica iyingxenye yamalungiselelo eWAFCON ezobanjwa ngonyaka ozayo. Mbukeli kwengena njengamanje sekunesigameko esesenzeke eDeep Kloof eSoweto lapho kubikwa khona ukuthi kunengane ke esidle ama snacks njengamanje ke mbukeli intatheli yethu ke lapha eSABC uCalvin wakwaDludla ukhona lapha yana ake sizwe kuye sikubingelele Dludla sikwamukele indaba zasemini akusicacisele usitshele ukuthi kwenzakalani eDeep Kloof siyezwe ingena njengamanje zithi sekunengane ukuthiwa idla ama snacks. Angibingelele kuwe noxolo ngibingelele nombukeli wendaba ze-SABC indaba ke ezibhlungu lezi esizwayo sila eDeep Kloof ezone 2 eSoweto ukuthi ke kunengane ke edle ama snacks ewathenge ke kwesinye sezitolo zala endaweni uma ngabe sizwa ke ngabantu esibathola la emgaqeni abaziyo ngalesigameko bathi ke ingane ke ineminyaka eyishumi nomuvo ubudala 11 kodwa ke kutholakala ukuthi ke idle ama snacks ke yase iyagula noxolo uma ngabe sizwa ke ngabantu la osibhinca amakhasana bayasho ukuthi ke ibe isishona ke nakhona sike sizazama ukuthi ke masifika la sizama ukukhuluma namalungu omndeni kodwa ke bebesathe basacela nje isikhashana sokuthi ke bakwazi ukubhekana nalolu daba sizothi ukuqhinqa la ngaphandle sibone ukuthi noxolo angeke yini kuze kwenzeke ukuthi ke sikhulume naye ingane ke masizwa ngosibhinca amakhasana bethu la ukuthi ke ineminyaka eyishumi nomuvo obudala idla ama snacks imininingwane sisazozama ke uyithola noxolo ukuthi ngabe iwadle nini bekwenze njani ngabe isitolo ibiwathenga esitolo abese edlulelwe isikhathi uzokhumbula ukuthi ke lezi gameko lezi ke zandile kule ndawo yala eSoweto udaba besithi siyalandela nje namhlanje noxolo ilolo lokuthi abantu balapha eOrlando abasafuni ukuthi labanikazi beitolo badayise laba bangabokufika banqoma ukuthi ke babavimbe bavale kodwa ke la siqale khona sibonile ukuthi ke le eJabulani bayabhalisa bona labantu abokufika futhi abanye sikhulume nabo bathi akusibona laba benza ukuthi ingane ishone esikhulume naye ushilo ukuthi akusibona benza ukuthi ingane ishone bangawabulala kanjani amakhasimende abo kodwa ke sizothi ukuqhinqa la ngaphandle noxolo sigcine sazi sithole lonke ulwazi ukuthi kahle kahle kwenzekeni ngithatha intambo ngiyibuyisele kuwe studio. Sibonga kakhulu umbukeli uCalvin wakwaDludla ulapha eDeep Kloof lapho sekubikwa khona sekube nesigameko sengane ke edle ama snacks ngokuhamba kwesikhathi ke umbukeli njengoba esho ukuthi bankanise lapha bazolokhu nje ke besazisa ngokuqhubekayo umhlahlo wesimo sezulu uzolandela ke emva kwekhefu.
Mbukeli sizibeka lapha ke indaba zehora lokuqala sizobuya futhi ngehora lesikhombisa kusihlwa sagiya ngalo likaMageba nibe nje nosuku oluhle nesale kahle.